nesikhulumi ebandleni ezihamba iqiniso ezokwazi ukusiza abazalwane bahambe baye ezulwini. Uma umfundisi wakhe ekhulume iqiniso wena uyofa uye ezulwini ungene ezulwini. Ngiyangizwa bazalwane. But uma uya esihogweni umfundisi wakhe ekhulume iqiniso igazi lakho ngeke lisebuzo umfundisi wakho. Hallelujah. Because when uziyele wena ngechoice yakho ngongadaleni leader yakho. That's the thing bebuhlungu. Ngoba umfundisi wakho uyaphendula ngalezulwini ngawe. Uma efika nje avesana athi umfundisi mina ulokuzana uMasibani wayengeke ngihluphe. Khona lento ke siyandile ke manje babashado omunye wazi wahambe ebandleni omunye usesimama. Wazi wahamba njengoba ngithi usesimama. Okay. Amen. Wayenemali yabo. So ishumi zakhe yabona mayikhipha ishumi yena eyedwa nje wayikhipha ishumi. Kwacala ukuthi ibandla lonke nginganganaka. Ngifocus kuyena. Yena nje yedwa mayikhipha ishumi zakhe. Kodwa into esixabanisa naye yodwa eyamenza ahambe ebandleni wayefuna ukungicontrol. Yeah. Yes. Yeah. Wayefuna nje ukungicontrol. Okumanje mina ngiyayazi into uNkulunkulu ayikhulumile kimi. Angeke ngize ngicontrol wena ngemali yakho. Namanje uhambe nemali yakho ngisane kuhlupheka. Ukuthi ukuthi ngilahle into uNkulunkulu angitshele yona ngesibanga semali yakho. Bakhona abangenandaba ke nawe. Abazothatha imali yakho ubacontrole. Bese benza lento esho wena ngemali yakho. Fanele wazi ukuthi icebo likaNkulunkulu sekuphumile, sekusebenza imali yakho. Jesus. Yeah. They will answer to God. Yes? Yeah. Obey your leaders and do what they say. Yeah. They are watching over you. Yeah. And they must answer to God. La emhlabeni they are watching over you. Ubhekwe umholi wakho njengoba ula. Ezulwini will give an answer to God. Yes. So don't make them sad. Don't make them sad. As they do their work. As they do their work. Ekshumeleni kwabo. Ningaba tukuthelisi. Ningabaphathi kabi. Make them happy. Make them happy. Because once umfundisi wakho waba happy, uzodeliver stuff esi right.